So indlela sizophila ngayo ke le lapha endlini. Ukhuluma ngani Madlomo? You know exactly what I'm talking about, Fian. Yes, I don't know when are you going to stop blaming me for izenzo zikantanda. Untando engumntana. Yazi ukuthi yini Madlomo? Anginazi isikhathi sayo yonke lento. So uyabaleka yena. Fian. Sihlala nomntana apha endlini. Untando. Umfundisa into kuba xa sine problem uyabaleka. Madlomo uyibambe kancane nethi lapha. Yazi into ongibhora ngayo iyiwani Madlomo. Uthi uphatha lengane yakho ngathi ingane encane. Ingane enjani Madlomo egijima wonke lo mhlaba lo Madlomo igijimisa abantu ngesibhamu. Kakhulukazi Madlomo ufuna ubetha mina ubaba wakhe. Ubaba wakhe Madlomo. Uyabona Madlomo ngomusha lengane le. Imusha kanjani? Still, Vian, singabazali bakantando. Umsebenzi wethu umntana simfaka endleleni. Endleleni Madlomo. Ngizomfaka kanjani untando endleleni? Ngoba njalo nje nangithi ngithethana lo mfana lo ngungena phakathi kwethu. Ufuna kuyenzeni kuhle kuhle Madlomo? But Madlomo ujame kancane. Yabona untando Madlomo. Yafana nomuntu ofileko la kimi. Angisafuna ukwazi next evela kulo mfana loyo. Ntando. Utata wakho bezama ukuthi Madlomo ujame kancane. Ungazama ukucasha ngomthunzi wepaniki. Yabona yonke into engishwile ku Madlomo iphuma la. Phakathi enhlizweni yami. Lengane yakho ifile la kimi. Esithayima bengizibuze ngiziphendula ukuthi vele wena uyithayima lami levari na. Ngoba zange wangithanda since from there. Ntando. Time. Dala ngibhekile. The way uphethe uma ngakhona, the umhlukumeza ngakhona. Ulethe namantombazana la endlini. Uphinde uyengaphandle uyoshada. Thama sekonele manje. Sengimdala. Enuma wami ngisazomprotecta. Ngiyabona wena mfana sobizwa kufa manje. Sizabona ukuthi ubani ozobula lo munye icala. Kanti ke lento Ma, please, ngiyacela. Not now. Mengabe uyajabula ukuthi uvuyana uphatha kanjani, mina ngijabulise. Futhi angeke ngibekezele le. Sawubona ma. Hi makoti. Unjani ma? Kita okay? Ngiyaphila ma. Oh, sawubona ma. Khale ka sawubona. Thank you. You can have a seat. Thanks ma. Bangibiza bangibizela. Wait, Elvis. Uthumile happy. Kira at least because wena wa muitsi better. At least more advice. For us kaluza msali wale ana le yena khona yana. Just advice. Yazi ma, qala nje unomakoti. Angisembi unomakoti wakho. And the only reason why I came here is because I respect you. But I'm disappointed ukuthi unibizela Elvis engamshiya because of what he is currently doing with his current wife. So ucabanga ukuthi manje advise njani? Umuntu engimshiyele lento ungibizela yona ngizokuthini manikhuluma no Elvis. Mina I think the only thing that this lady can do. Amkhali. Ma. Khawuthi muno jalo yira nga motlonya ka gabotse. Muno jalo yira nga motlonya ka. Ma ke tsebile gore wena ga ke go botsa ditaba tjaka. O tlo kitima nna ga e ka moka o ne ga se tshende go botsa ditaba tjaka kere. Stande bona. Nna ge ba ga o tsebe ke nyetswe. Ke na le mosadi wa nratago le nna ke mo ratago. Wena ke tlo o nyaka imora ga go tlhoka mo pheleng baka. Go ba stande o tlo sepe ka mo pele ka mosadi wa ka go go diamo. Look at you. I'm not here for you, yes, Elvis. Nandikushiyile Elvis. Ngikushiyile, like look at yourself. Mna mhlambe I need to tell you something. Benifuna imali kuwe bhuti. I never liked you. Uyabona nje anditsho noba love. I never liked you. Benifuna imali yakho. And I have the money. Now look at yourself. You are still the same person that you were when I was married to you. With that same shirt that I bought you. Like, really? Ngifunani kuwe? When you are that old, stupid man, isithunga sendoda engakwazi ukucinga. Oh, I mean, look at you. Nala temper yakho indala. Ma,
ngiyabonga. Thanks. Ngibonga kakhulu ukubona, but ngiyacela ma ungaphindi ungibizele into efuna uElvis phakathi. For umzukulwane wakho I can come any day. Ufuna ubuza impilo I can come, but please ma ngiyacela. Lo mfana wanihlukumeza kakhulu eqini. Thank you so much. Okay. Bona ma. Ga o tlotloga ne go kenya nkwa ga o ditabeng tsa ka tsa marato. O tlotloga ne go kenya ditaba tsa nkwa ga o ditabeng tsa ka tsa marato. Elvis, I was trying to help. Untuse nna. Makwa ka mthotlo ka thuse mo go wena. Ke o sa bonyaka la mogala nyanyana o ka psina le yena mo nyaka de. Se go nyaka se ntse sa ka o kipa office. Musali wa ka ke monyake ka mo. Ke wanga rotla thuso. Go se go bjale ke tlo go tsaka go tsai old age. O bile ko old age ke mo tla go fa thuso gona. Ga ke tsona stule ga ka tsara ka mo sa ke se botlhoka bona ke tlo ka stule go dira eng ka pele mo gaka. Kuyakujabulisa lento yenzayo impilo nami mina. Hayibo mama ngithathela ntoni ifoni kwenzeni? Kuyakujabulisa ukuthi lokhu umosha impilo yami ngalendlela. Hey mama ngidikwe ukudlala ukhethe just get to the point kuba ndenzeni? Yabona lo baba wakho lo wesilima olokhu ugijimela kuyo umtshela indaba zala ekhaya. Ke uyilonto le ikwatisa okokuqala mama ayisosilima unegama igama lakhe ngumthumeli xa ucaba ulazi endo kwesibini mama yiyo lento le ikwenza ubili ube bomvu kanje ukuba ndiye kutatami solo like ndiye emzini womuntu engamazi okanye ufuna ndithini xa ungandimameli ndiyabe ndothetha nalami gulukude esigebengu boyfriend yakho uVuyani. Yazi ke lo baba wakho eqhenya ngaye kangaka wakushiya wakulaxaza nami. Imino bekufida, imino bekushintsha amanabukeni, imino wakuyisa esikoleni, imino wakunika imali yokukhera. I did everything for you. Engekho ubengakusendeli ngisho istandard i1 usuyiqhenya ngaye kangaka. Ke ucifana ba ndiyazi lonto tata mngixele yonke into about umtshatweni bakwenzeke intoni wena ube expect bangibani uzohlala nomuntu omfazi omthithelayo ube expect bangibani ngakhola yonke into esho lo yamfana ufuna nikhole wena over tatam ayisho mina ngibelieve tatam over wena because wena mama kuyacaca nje uba wena uzokhetha iboyfriend of ifamily yakho yiyo yonke into oyenzayo lonto ngavumela ukuthi laba bafike la ekhaya azokuthatha angifuni akakwazi. Yazi mama okunceda ukuba uye kuthetha utatam kakubi kanje ngoba akuyikho into ezotshintsha ngendlela encinga nganga lento uthetha ngayo qha wena nje lento yenza izondenza manje siyapha kuyi ngoba uyanigqotha pha kwakho lento manje uyenza.